Amen. Let's go to Mark chapter number 9, and then we see if we can gqibezela umcimbi. Mark chapter 9. Verses number 23. Just one verse, then we'll be fine. Kufundeka kanje bazalwane egameni lika Jesu. NgokukaMarku chapter 9 siyafunda uverse 23. uJesu wayesethi kuye, uma unamandla konke kungenzeka kokholwayo. Jesus said to him, if you believe, all things are possible. As standards. Father, we thank you for this time. We pray that you bring light through your word, that our lives will never be the same. We pray for simplicity. We pray for clarity, that when your word is spoken, kukhanye ngakithi ngoKristu Jesu inkosi. Amen. Xa sikholwa lapha sombona le, sohlala noJesu kukuhle. Masikholwa la, sombona, sohlala sikholwa la nxasi sombona lena sihlale Lena, amen. Masikholwa la nxasi sombona le sohlala noJesu. Sohlala noJesu kukuhle. Sikholwa la nxasi sombona sohlala noJesu. Sohlala noJesu kukuhle. Yebo bakithi, yebo sizombonga, sofika simbongele Loduma olabashata nikeneze Jesu ufanele ubukhosi, ufanelwe ubukhosi ke ora bashataya elo bashada. Yebo bakithi sombonga Loduma
Odumizo lulingeneze. Orabashataka. Jesu, Jesu. Ufanelwe ubukhosi. Ufanele ubukhosi. Ora bashara ya basara bayole bashara. Bazalwane bami, asibuke nantu udaba sibona ukuthi inkosi namhlanje isibekaphi. uJesu wathi uma ukholwa all things are possible. Uma ukholwa akukho okungenzeki. So I'm gonna try and wind up this whole thing from two premises. Number one is that ubaba lo wafika kuJesu, lo Jesu akhuluma naye la, wafika kuJesu egulelwa ingane. He came with a prayer item without faith. Wafika nesicelo ukholo lungekho. Ne right? Kwasho ukuthi uJesu akaphendula izicelo, uphendula ukholo. Mangiqale phansi. Wafika nesicelo sengane egulayo. uJesu wangabuka isicelo. Wafuna ukholo lalocelayo. Wangalithola ukholo. So I'm saying to you, akaphenduli isicelo, uphendula ukholo. Amen. So when you have not produced faith, you should not expect anything, because uJesu attends to your faith. Ithi incwadi engcwele wamenyezwa indoda othi ukudlala kancane lapho ingane lapha emuva ngazi bazenzana ngegama lika Jesu. Yakani ukudlala ngezingane. Kufika umuntu ilalela nje bazana uyamemeza uJesu. Jesu, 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 uJesu yami. Mase esefikile kuyena asho ukuthi hayi ngize ngenkinga yokuthi angiboni. Bese efika kuJesu. Bese ethi uJesu, I think there were two blind men. Bese ethi uJesu kubona, do you believe? Ngoba ukungaboni akuzusoswa ukuthi nginamandla okukususa. Uzosusa ukuthi niyakholwa ukuthi ngiyakwazi ukukususa. So ungambuka uJesu emkhulu bese ungamkholwa. Ungambuke namandla bese ungamkholwa ngoba uyohlala enamandla kodwa ungazuzi kulawo mandla. Ukumazi ukuthi uAlmighty in the absence of faith uhluleka naye. Ngoba aka attend ekuthaneni uyazi o attend ekuthaneni uyakholwa yini. So no decide ukuguqa thandaze kufuna check level ye faith yakho ukuthi iyakwazi nokuthatha lento ayicelayo. Ngoba ukholo luzoyamkela. Let me just work on the statement. In fact, boka Jesu awuvumelekile ukuthandaza ungakakholwa. uJesu moza kuyena uzocela wazi ukuthi uza ngoba sowukholiwe. So the reason for you uthandaza ukuthi uyakholwa. So mawuguqa la kaMsindisi ukholo lungekho uyawukhuluma uqede ubuye ungaphethe lutho. Yizwa nje statements kaJesu kuMark chapter 11 athi nalapho nikhuleka kholwana ukuthi senikwamkele bese ethi nizoba nakho. There's the statement, believe that you have received and you shall have.
to have a manifestation. Kusho namazi uthi uJesu iqala lento uyibambe ngokholo. Ube ne conviction yokuthi seyikhona bese uyakhuleka. So that bazothatha leso uyikholiwe bayibeke esandleni. Amen. Angiphinde uthi uJesu mawuthandaza lento oyithandazayo uqala uyibambe. Ube ne show ukuthi soyibambile bese uyayicela. Amen. Uthi uyicela ngoba soyibambile. Ngamamazi uthi believe that you have received. Bese you shall have it. Bona banamandla to cause you to have what you have received. Angizosheshe ngidlule kulelo point. I'm saying mawuthandaza qala ukukholwa ukuthi uzoyenza. Qala ukukholwa ukuthi uyakwazi ukuyenza. Uthi kuloko ukukholwa uyibambe le okukholwa ukuthi uyakwazi ukuyenza. Bese uyoyithandaza. Ukuze ayisuse ekubeni ukuyamkela ayibeke ekutheni ube nayo. I'll make an example. My daughter ngesikhathi esemncane kuthiwa usibusisiwe. Wayithi mefuna into aqala yoyibheka efrijini. Bese buya naye seyiphethe. Athi baba le Danone yabani. Sithi ayiyale ekhaya. Bese ethi can I have it? So noma ngabe uyafuna ukunqaba uhlulwa ukuthi sisesandleni. Manje uthi uJesu yenza njalo. Ibambe. Bese uma approach ngalo siukholi ukuthi uyakwazi ukuyenza. Ngeze ukuthi ulist yemthandazo yakho uyihlele masihlukana. Lokho sangabaza ukuthi angakwenza ukubeka eceleni uqala ubambe lokho onesiqiniseko sokuthi lokho angakwenza. Because he is going to attend to your faith, not just a prayer request. Amen. So ukholwa kelisiza lapho ukuthi mawuza kuyena uze with an understanding ukuthi lo uma ngiya kuyena when I approach him uzophuthuma okholweni lami. Therefore angiye kuyena sengikholiwe. Ngoba uzongenzela njengokukholwa kwami. Lona ngiyafuna ukuthi kube ipoint lokuqala masihlukana ulibamba ulibeke wena ukuthi the only thing I need here is to have faith. And upon my faith it shall be done for me. Buka nje iproof yale statement. Uma ulambile ufuna ukudla awuqala uqalaza isitolo uqalaza imali. Ngoba isibini sokuphuma uyofuna isitolo usithathe emalini hayi ekulambeni. Angathi ngangasheshi lapha. Angiqale phansi. Uma ulambile ukudla kungekho endlini. Ufuna ukudla. Awuvela ukuphuma uqalaza isitolo. Uqalaza imali. Ngoba isibini sokuphuma ukuthola imali. Ngoba uyazi ukuthi esitolo akungenwa ngobuso nendlala. Kungenwa ngemali. Awubazana please reason around that one. Namhlanje ngizwa nginesineke esimangalisayo. Angiphinde uma ulambile endlini kwakho ukudla kungekho awuphuma uqalaza isitolo sikhona yini. Ubheka imali. Make wabona imali bese uphuma uyofuna isitolo. Isibindi sokuphuma imali uyesitolo. Uma lento ungiphikisa ukucheck ukuthi wakwalamba yini wacela ukudla esitolo. Noma ungalamba kanjani uzo amagwinya amaPalestine ewathosa kamnandi awungena uthi ngiyafa indlala ngoba uyazi ukuthi angenwa ngobuso ngenwa ngemali. So is the kingdom of God. Before uze kubo ucheck ukholo. Asamukele umfundisi ngehlombe mfundisi. Thank you so very much. Before uye kumsindisi uqala ucheck ukholo. Ngoba he is going to attend to your faith. Uzoza okholweni lakho. Uzobheka ukholo lwakho lona luzomnikeza. In fact, let me take it further from the very same statement. Noma sowufikile esitolo
awukhombo okuthandayo, ulalela imali ukuthi ithi thathani. Mangiphinde noma sowufikile esitolo ulalela imali ukuthi thatha, ungafika ukuthande konke kodwa imali ekunqumela ukuthi ungakwazi ukuthathana. So is faith. Noma usuphambi komsindisi ukholo luzokunqumela ukuthi ukwazi ukuthathana. That is why iBhayibheli lithi it shall be done unto you as according to your faith. Mawufuna ukwazi ukuthi why unale mphumela enayo ilingana nokholo lwakho, ngoba ngeke benze ukudlula lokho okukholiwe, uzoconfuseka. So they must do as according. Wena obanikeza isikalo sokuthi ukwazi ukuthatha okungakanani. Right, God. So I'm saying, if lento yokukholwa bongayithathi serious bokuthi nje igama lethu ithathe serious manje, ngoba ilimitation yempilo yakho ila ekukholweni kwakho. Uphumelela njengokukholwa kwakho, ume njengokukholwa kwakho, ugijima njengokukholwa kwakho. In fact, the speed of the working of the word into your life is dependent on your faith. Lelizwi lingakwenzela overnight anything, kodwa ngicike okholweni lakho. Amen. Sine proof yalelizwi likhulunywa endodeni ena 38 years kwathiwa sukuma, kwangaqhuma amathambo yavele yasukuma yaqonda. Hayi ukuthi yasukuma kwathiwa ayitholi parish, yangatholi parish, yasukuma yaqonda yaqoqa umata wayo yangena indlela, yahlangana nabantu endleleni sebeyibuza kwenze njani. Wathi uthi angisukuma ngihamba. Lelizwi lingakwenzela noma yini. Oh Lord, lelizwi isikhatha lisazi, i-distance aliyazi, i-history aliyazi, lelizwi aliyazi yonke, lazi ukuthi make lathunyelwa nje. So I'm saying ilimitation empilweni yakho ukuthi ulukulizwa yizi kodwa ishintsha kancane, akusikona ukuhlulekizwa ukholo lwakho. Amen. Manje thina abazalwane suke sihlupha ngokucabanga ukuthi ukhona umlingo. Lento yokukholwa is life. Sonke sizalwa nje sinayo igadgetism yokukholwa. You see. You know, I'm going to work a statement here. Umuntu meke wakuphakela ukudla okumnandi, wasekukhuluma kabi, awubusakudla. Ngoba ukholo lwemvelo luthi angisadla ukudla, sengidlala amasu. Yezela ubone ukholo unalo. So lento ekudubisa lokudla ungabusakudla athi awusezukudla uthi angisadli ngizodla kanjani ukukhulumeka kanje. It's because linendela kukhulunywa lelizwe walibona li reality. Cabanga ke uNkulunkulu maye engakhuluma kwena ube naleyo attitude yokuthi njengoba esho sekunje. Uma izwe likhulunywa umuntu elimbi ulukholwa ngendlela uthi ukuduba kusho ukudla, how much more likaNkulunkulu elihle uma ungavela ulukholwa same time uthi uqinisile uNkulunkulu. Let me bring another illustration. Ukubona umuntu methi wenja kwento udinwa kanjani? Manje umuntu wenja. Uma unamalimi uphendula ngempama. Uthi uliqeda isentence lokuthi usho kubani kodwa impama isuke isikhale kuyena. Uma kushisa uyagodola. Uma kubanda uyashisela. Umuntu nje mekathi kuwena wenja. Kwenzakaleni ngesikhathi ethi wenja same time uba nesithombe senja nemsebenzi yaso. Bese unqaba ukufana nalento eshiwoyo. Isystem yakho hayi ukuthi usuke kunjanjani, isystem yakho isuke inqaba ukuba ilento eshiwoyo. Imagine if ungeconverta le energy. Uma ethi uNkulunkulu ubusisiwe bese ubona lento yesibusiso. Same time kungabi khona second thought. Isystem yonke yakhe ivume lento. So I'm saying to us bazalwane bami, akufuni sicabanga khona umlingo ozokwenzeka. We have faith.
So what we are doing, we are growing our faith because we want to have good results in life. So I'm going to show you verse nje amahlanu, then sesingagoduka after that. Sibuild lento yethu yokholo. Ngoba into esifunayo, we want to have good results in life. John 14 chapter 14 verse 1. Incwadi kaJohane. Lithi le Bible, are you all there? John 14 verse 1. Sicela umama umfundisi asifundele. John chapter number 14. NgokukaJohane chapter 14 verse 1. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Kholwani ngoNkulunkulu, nikholwe nayimi. Ngicela ukuthi unote le statement esishiwo kuleli verse. It's an instruction that Jesus is giving to his disciples. Uthi inhliziyo zenu mazingakhathazeki. All right? Says to them, inhliziyo zenu mazingakhathazeki. Then he gives them a method ukuthi ukususa kanjani ukukhathazeka enhlizweni. He says kholwani. Usho ukuthi awukwazi ukukholwa ukhathazeke. Oh basalwane. Ngamanye amazwi uma ke kwafika ukukholwa ukukhathazeka akusenamandla. Akusho ukuthi inkathazo zizofika kodwa akusakhathazekeki. Ngamanye amazwi ukukholwa becomes a proof against sorrows. Mangiphinde uthi uJesu inhliziyo zenu mazingakhathazeki. Uma befuna ukwazi sokwenza kanjani zingakhathazeki ukuthi kholwani uNkulunkulu nayimi. Kusho ngamanye amazwi make nakholo ngeke sisakhathazekeke. Ngamanye amazwi into ekhathaza izofika. Kodwa sithi siyakubheka inkathaza ayibhalwanga kuwena. Ngoba so nokholo olukuthwalela ukukhathazeka. Ngamanye amazwi esikhundleni sokukhathazeka wena sekukhathazeka ukholo. Mayibonge Nkosi. Inhliziyo zenu mazingakhathazeki unje kukholwa ngoba make nakholwa uthi hayi nansi indaba lokukholwa kwenu ususa ukukhathazeka. I want to show another verse here. Job chapter number 3 verse 25. Ncwadi kaJob chapter 3 verse 25. Job 23 verse 25. 25. Ngisho verse elingekho. Job 3 verse 25. Alikho lo verse. Oh. Ngithi moyo ingcwele. Ngase kube ngenzeni. Job 3 verse 25. For the things which I greatly feared is come upon me. Finally lisho njalo lo verse. uJob 3 verse 25. Ngokuba engikwesabayo sekuyangifikela nenginovalo ngakho sekuyangehlela. I want you to understand something. Let's go to Psalms, Amahubo 56, verses number 3. Nginika amavesi amaningi namhlanje bazalwane bami. Nisale nizindla ngawo. Amahubo 56, verses number 3 and 4. Amahubo 56 verse 3 no 4. Mhlange sabayo ngiyakwethemba wena. kuNkulunkulu ngiyakudumisa izwi lakhe. Ngithemba uNkulunkulu angiyukwesaba. Inyama ingangenzani na? I want you to note the sequence of the statements here. Uthi lo baba mhlange sabayo ngothemba kuJehova. In God whose word I praise, in God
I trust and I'm not afraid. Uthi mhla ngesabayo ngiyothemba kuJehova. Bese ethi ezwini lakhe engilidumisayo elidumisekayo. Bese ethi kuNkulunkulu ngiyothemba. Bese ethi angesabi. Uqala athi ngiyosaba. Bese ethi bese ngithemba kuJehova. Bese buye se report kwenzani ukuthemba kuJehova. Athi in God in whom I trust, I fear not. Uthi kwafika ukwesaba ngakhetha ukwethemba. It's an Old Testament terminology for faith, ukuthemba. Ngathemba kuJehova. Bese ethi kuloku ukuthemba kwabaleka ukwesaba. Mhla ngesabayo ngiyothemba kuJehova. Bese ethi ukuthemba kwami kuJehova kwasusa ukwesaba. Now note bazalwane bami. The writer is saying uma kunento oyesabayo, it's either kugcina yona noma usithole susa yona. Mayibonge Nkosi. Uma nje kunento oyesabayo, uma khona into oyesabayo, umbhali uthi njengoba usaba kunento esusukwesaba. Lento esusukwesaba ukukholwa. Uma uke wa decide ukukholwa ukwesaba kuyasuka. Ngamanye ukukholwa nokwesaba kuhlala ndawonye. Awusaba ukholwa, awukholwa usabe. In phase 1 wale statement usizwe kahle. Mhla ngesabayo ngiyothemba kuJehova. Kusho ngamanye lokuthemba kuJehova kwehlula ukwesaba. Because uzwakala ngenzansi esethi ukuthemba kwami uJehova angisesabi lutho. So na decide ukukholwa uNkulunkulu. Manje lokukholwa kwenza angisesabi lutho. Bazalwane bami, the comparison la yokwesaba nokukholwa noma nokuthemba siyibuka kuleli verse lika Job 3 elithi konke bengikwesabayo kungehlele. So I'm going to draw a line here. Faith and fear are two forces that work for results. Where fear is kuzoba nemphumela, where faith is kuzoba nemphumela. Ayikho isabayo ngeke kube njalo, ayikho ikholwayo ngeke kube njalo. One deal. Uma nje usaba ufuna wazi ukuthi ila uzohlala khona. Uma ukholwa ufuna wazi ukuthi ila uzohlala khona. You will land into your fears or you will land into your faith. Ngamanye amazwi awusabi ube nemphumela yokukholwa, awukholwa ube nemphumela yokwesaba. Because imphumela nayo isitshela ukuthi kwenzakalani ngaphakathi. Uma sikubona unemphumela yokwesaba sesiyazi fear is in charge. Uma sikubona unemphumela yokukholwa sesiyazi faith is in charge. Ngamanye amazwi lo mbhalo uyasiluleka ukuthi ungakuvumeli ukwesaba ngoba uzoba njalo. Ngiyashumayela. Ngiserious. Nikhona abazalwane bami? Uthi umbhali ungakuvumeli ukwesaba ngoba make wasaba. Ukwesaba it is a force that causes you to have results. Nemphumelo nayo kwesabeni ekhombisa ukuthi wesaba sekufikile. Nemphumelo nayo ekholweni ngoba ukukholwa nokwesaba akufuni kube khona kuthuleke. Make kwafika ukusaba iba nemphumela because ukwesaba expresses itself through the results you shall have. So as faith expresses itself through the result you shall have. Manje akufuni uvumela ukwesaba uma ungafuni uba nemphumela yokwesaba. Uthi Job, that which I feared has come upon me. Kwenzakaleni? Uthi Job yonke lento engehlele yasuswa yimina. Uthi Job cha nganginemizuzu nami ngilwe ngicabanga ngithi hey Nkosi yami kazi mengehlele ukubi kuyoba njani. Abuyahlala athi hey Nkosi yami mhlawumbe ingane njengoba bezikhonza lapha bezine parties zithukile uNkulunkulu lithi iBhayibheli enza iminikelo yokuvuma izona ezingekho.
He lived in fear until he had the results of fear. Mawumbuza uJobe, lezi ngane zibulawe yini ukwesaba kwami? Lemfuyo iqedwe yini ukwesaba kwami? Lo mzimba uboliswe yini ukwesaba kwami? Yonke into emehlele uthi uJobe will tell you the truth. It was what I feared. Manje ke umbhalo uyasitshela ukuthi useyitholile indlela yokunqoba ukwesaba. Mhla ngesabayo ngiyothemba kuJehova. Bese uthi ukwethemba uJehova, therefore I fear none. Mangiphinde awusabi ube nemphumela yokukholwa. Awukholwa ube nemphumela yokwesaba. Let me work on that one before to the next verse. Uthiwa lo baba igama lakhe eBhayibhelini uPetro. Wabona uJesu ehamba phezulu kwamanzi. And then he said, Jesu uthi hayi ningesabe mina. Uthi uPetro, hayi makuwe yisho nami ngihambe. The Bible tells us waphuma uPetro wahamba. I want you to see something here. Before uPetro aphume emkhumbini, ukholo lwathi kuyena, uyabona, uma kumaster wakho lo hambayo nawe ungahamba. Umevuma lase lithi therefore mtshele akunikeze izwi. Ngoba ukholwa lisebenzi la izwi lingekho khona. Ukholwa is not excitement. Lento yasekholweni akusiy excitement. It is founded, rooted on the word. Wathi nginikeza izwi, uJesu wathi woza. Lwasithi ukholo khululeka ke Petro, sizokubeka phezulu kwawoza. So uPetro mayiphuma emkhumbini ehlisa unyawo, akalibeke emanzini, ulibeka phezulu kwawoza. Ngoba ukholo lumenzele uwoza why strong surface upon the water. Wahamba leli Bhayibheli wayesebona umoya, wabona namagagasi bese lithi wesaba. Kusho iBhayibheli maliqeda uthi wesaba bese lithi wacwila. Ngesikhathi ekholiwe wahamba phezulu kwamanzi, ngesikhathi esaba wacwila. Ukwesaba kukuzibimeke kwafika kwena kuzokuprovela ngemiphumela sengifikile. So as faith akuzibi ukukholwa mase kufike kwena kuzokuprovela ngemiphumela sengifikile. Shaya away, suke kwesabeni. Ayisiterrain yabakholwayo kwesaba. NoJesu uyambamba uthi, Petro, why have you doubt? Ungabazeleni. Now the statements kaKristu sithi ungabazeleni. Say it again. From where we are standing back to the boat, the weight had carried you. Lelizwe awusifikelanga la Petro la. Awusifikelanga. Kusuka lapha emkhumbini uzuba la. Awusifikelanga. Lelizwe belikuthwele. Lele ngilikhulume kona ngathi woza likuthwalile. Wabona umoya, wabona isivungufungu. Walingabaza. Wanende walingabaza la kuyekele ngabazeni kwakho. If you are a believer, you must never allow fear. You right? Uma uthiwa khona ufuna ulwe naye empilweni yakho, ungavumi ukwesaba. Noma ngabe uqhamuka ngalapha, noma kubuzivela ngani, ukunqaba uthi no, I shall not fear. Uthi in the very same note, uthi Umhubu wamahubu 23. Uthi even though I walk through the valleys of the shadows of death, I will against every other report kodwa ngesabi. Ngoba ulwela uthi ungabi nemphumela yokwesaba. Glory to Jesus.
I want us to go to the book of 1 John chapter number 5. Verses number 4. 1 John chapter 5, verses number 4. I'm just giving you scriptural reference. First John chapter 5, Verse 4. verse 4. Ngokuba konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Lokhu kuyinqobo enqobe izwe ukukholwa kwethu. I want you to note again the statement of the writer here. He says, konke okuzelwe uNkulunkulu overcomes the world. Konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Uma kukhulunywa ngezwe laphana, I want you to have a thinking that says konke okuzelwe uNkulunkulu overcomes the system of the world. So that ungezucabanga ihlahla nani. Konke okuzelwe uNkulunkulu overcome. This is to say, okuzelwe uNkulunkulu does not bow to the system of the world. We have victory over the system of the world. Now, uthi konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Bese thi nakho ukunqoba okusinqobela izwe. Sekufanele akhombe ukuthi kuphi bese ethi ukholo lweni. Yabona? It says once wasekholweni ukholo lukunikeza ukunqoba over the system of the world. Nikhona? Ukholo lukunikeza ukunqoba konke. Ukholo is the reason for victorious living. Ngamanye amazwi akabhekekile osekukholweni ahluleke ngoba unento enqoba izwe. Angiphinde ngamanye amazwi osekukholweni akabhekekile ukuthi angabuye ahluleke ngoba unento enqoba izwe. Leyo nto kuthiwa ukholo lwakhe. Ngamanye amazwi the expectation is that ukholo lwakho luyovula indlela kaSihlonga siphi. Yeah, uma ufika kuthiwa kuvalekile sekuyozivulekela. Ngoba loyo ozelwe uNkulunkulu kuyena kunembewu yokunqoba izwe. Le mbewu ukholo lwakhe. Ukholo lwakhe alukunqobela. Suba nokholo obhajwa nalo. Sokuthi usubambekile kodwa unokholo kodwa usubambekile. So uphutha asikwazi ukuphuthaza nokholo. Nikhona bazalwane bami? Ngamanye amazwi meke nje wafika ekukholweni sesiyazi ufike empilweni yokunqoba. Bazalwane yizwa leyo nto. Ukholo luyisizathu sokunqoba kwakhe empilweni. Yabona? Lokunqoba, ukunqoba esibongweni sakini, ukunqoba esigodini sangakini, ukunqoba nje your every area of life in the identity of a victorious living. Impilo yekholo fanele kube impilo ebangabantu babe nombuzo ukuthi wenza ngani. Seyizophela intshumayelo. Ngithi impilo nje yakho kufanele kube impilo eyenza abantu babe ne desire. Yabona basibuza ukuthi wenza ngani. Yeah, because ukholo is giving you exceptional results. Lukunikeza imphumela nala bezama khona kodwa abanayo nale mphumela onayo. Nala bephendla khona kodwa abanayo le mphumela onayo. Noma bangahlangana babe baningi kodwa abanayo le mphumela onayo. Manje ke iyona dimension where your faith must put you into. Ukholo indlela yokuphila yokuthi noma ngabe usehlanu uzodla khona. Hayi man. Kuthiwa ukuthi angazibazwa ni right yini. Kuthiwa kwake kwathi kusehlane. uJesu wathi alright sekuhlwile kusho abafundi abantu abagoduka kwathi uJesu cha abakwazi ukugoduka belambile. Hayi le story siyangibosisa. Wathi no abakwazi ukugoduka baphakeleni. Kwase kuvela uPhilip ungathi ufundile la kubafundi bakaJesu asifundanga ngokufana lendlini. Kwavela uPhilip. Ufundile so much that ukufunda kwakhe kubangisana nokholo. Ungavuma ukufunda kube ngaphezulu kokholo. Ngiyakululeka namhlanje.
Ngoba ifaith yazi ikhompyutha ukudlula isikole. So ufunde njengoba ufunda qhubeka nokholo lube ngaphambili kwale certificate. Ungathi ukhola lilandele icertificate ngeke lusilandele. Kwazama uMaria ethi uzama ukujikisa ukuthi ukholo lulandele ukwazi kwakhe. Wathi hayi umuntu akakhulelwa ingane ingekho. Kwasho ukuthi sekunendaba ekuvela eceleni yokuthi umzala wakhe ugugile uyisale kwazi benomkhulu uZakhariya. Sebenomntwana usekukhulelwe 6 months ukhulelwe 6 months. Wabona uMaria uthi kwani lento engiyazi uyayisebenza. Wajikela okholweni makube kimi njengokusho kwamazwi akhe. There are times where we have to accept ukholo luzokwenza la. Ngafunda impela kodwa ukholo luzophendula la. Uthi uPhilip hayi Nkosi yazi ngithe mangidonsa amapeni ngibala la ngathola ukuthi umkholo wonyaka masithi siyothenga ukudla nawo ngeke wanela. I saw another translation ayithi ngeke wanela sidle ithi ngeke wanela sisnack. Amamazi usho ukuthi akusiplate eligcwele isendage. Uthi umkholo wonyaka mathiwa sithatha umkholo wonyaka siyawuqoqa siyothenga ukudla. Wathi lo umkholo wanyaka wonke ngeke wanicela niyibambe seriously. Usho isifundiswa la isazi izibalo. Any translation lithi uJesu wathi baphakeleni testing Philip's faith. Lithi wayemile. Shuthi kula bafundi bakho yamazo owafunda iaccounting. Uthi nango waze izibalo. Ufuna ukumprove ukuthi ayisebenzi lento ngesinye isikhathi. Hey bazana ningabe seningihlasela nithi ngathi abantu abayeke ukufunda. Mina ngiyafunda. Ngisafunda namanje. Ngatshela omunye ngathi lento ejazi lokuphiwa ngiyifuna noma ngiyibona. Noma ngiyibona. Mina ngifuna ukubhala ithesis. I want to argue my own story. Le jazi makuthiwa ngilithole kwe-argument ethizeni ngayiwina. So I'm just saying that so that ungacathi ngilwa nemfundo here. Wasethi uJesu okay. Manje ke ngichazwa uAndrew. Uchazile lo baba uchaza unyaka wonke womkholo ngeke ulunga. uAndrew uqhamuka nesikhaftini somfana esinezonka ezinhlanu nofisha ababili. Akaqhamuki netruck egcwele ukudla. Uqhamuka nesikhaftini, uqhama nokudla komuntu oyedwa. Owangathi ningasondela. Seyichazile uPhilip ukuthi umkholo ngeke ulunge. Yabona? Uthi umkholo wanyaka wonke ngeke ulunge. uAndrew ubhuti kaPetro uqhamuka nesikhaftini. Uthi la kunomfana ophethe isikhaftini. Manje nginomcabango ukuthi njengoba ebhize echaza uPhilip ukuthi izibalo zithini, uAndrew ukholo lwathi kuyena akaqede phela. Sawudlula ezibalweni siye ukholweni. Sawushiya akachaza qeda yonke into aqede. Then after that sosobe sesiyokholweni ngoba ngokuchaza kwakhe verse uthi le project ifailile. Manje ke khona enye iprinciple edlula izibalo zasesikoleni. Wenza nesikhaftini. Hayi man. Yazi ngathi ngiyambona ecela ukudlula uyapha hayi ngiya kuJesu. Yini uthe ufuna abantu badle bathi bayabheka uphethe isikhaftini. Engibazane ngiqedile. Ngithi mina ngiyam uAndrew aningidlulisela. Uyaphi Andrew? Hayi uJesu uthi abantu abaphakele. Baphakelwe uphethe isikhaftini. Ukholo lathi kuyena uma singahlala esandleni sikaMsindisi. Uma nje lesikhaftini singahlala kuJesu. Mina sengiyohlehla ngiyekele kuyena. Uma nje lesikhaftini singahlala. Faith has a tendency to see possibilities in the impossible. Uma bethi akwenzeki ukholo ila lijabula khona. Lithi I'm going to make a proof that God is able. Wasondela nesikhaftini
bahlehla hey naye mhlolo uAndrew uyagula yini wasondela naso wathi hayi inkosi njoba kufanele siphakele lezi inkulungwane nasi isikhafudini wasithatha uJesu wabonga wasitnikeza nabantu manje ngixakwa ile portion yasekugcineni ithi maseqede ukudla wathi uJesu qoqani imvuthuluka bathi imvuthuluka abachazayo bathi yagcwala obasket about 12 I think so laba bafundile bathi ke mose ubala inani lalabo basket belingana nomholo ka12 months sekubuyela ku12 months bazalwane bami once you are in faith you are walking in victory ufika bexayila ukwazi ukufika bexakile na uxakeke uzuthwala izandla ekhanda awu uNkulunkulu siyoba yinjani nginempendulo ngiyakholwa so if it puts you in that terrain where you see possibilities ngoba ukholwa ukuthi kungenzeka noma yini last verse Luke chapter number 18 Luke chapter number 18 I want to pick up another translation. Luke chapter, what did I say? Yes. It's verse 1. Yeah, icabangani nanti soyakuliphi verse ngoba manje ayithi manje into engiyenzayo lama verse ngiyawakhetha akufuni ngiwakhiphe wonke useza next year manje akufuna ukuthi ngithi ngiyafika sengifika angisena ama verse 2 hayi waqeda nceko verse 27 verse 27 Luke 18 verse 27 kepha wathi okungenzeki kubantu kungenzeka kuNkulunkulu. Amen. This is a statement of Christ. He said that things which are impossible with men are possible with God. Shuna mamazi uthi uJesu hayi uNkulunkulu ungambuki njengoba ubuka abantu. Abantu bayahluleka. Kodwa yena akahluleki. Kodwa manje khona enye i-translation meyohloniphekile kuthiwa i-Passion translation. Isho kanje yona. Ithi Jesus responded, what appears humanly impossible. Ayitho kungenzeki, ito kuvela ngathi akwenzeki. Ngoba ifuna ukunqaba ukuthi kuthiwe khonto engenzeki. Hayi. Kuthiwa kwabakholayo it appears as humanly impossible. Besisho kanje naka ukuphoxa leyo nto. Ithi is more than possible with God. What appears to be humanly impossible is more than possible with God. Kuthiwa sifune elinye igama elithi possible. Ngezwe kuthiwa more than possible. Kuthi ngamamazi lo sibhalelayo uthi sifuna ukuthi singasebenzisa yiphi elinye igama to prove ukuthi it was never impossible. Mangiphinde bazana bami uthi i-Passion translation ithi uJesu waphendula wathi lokho kuvele ebantwini kungazathi akwenzeki. It is more than possible with God. So he says lalela uNkulunkulu ufuna ukuphoxa lento ayikhombisa ukuthi beyisabisa abantu iziveza sengathi khona into engenzeki. So namhlanje masihlukana isule lento engqondweni yakho ukuthi khona ezingenzeki. Because ngokukaSimakade it is more than possible what seems to be humanly impossible.
So ayisekho ireport ofanele uyithathe uthi iqinisile. There is no other negative report that you must just take. Uthi kusho udokotela, lo dokotela simazi kudala la, kwakudokotela kagogo, kwakudokotela kwamama wami, sekudokotela wami manje udokotela wezingane zami, bese uvela uthi uqinisile akaqinisanga. Uqinisizwe lika Simakade. Mangphinde. Jesus responded, what appears lokho kuvela sengathi ngeke kwenzeke kuNkulunkulu, it's more than possible, for God can do what man cannot. So faith must put you to that terrain where all things are possible. This is how you measure your faith. Ulibheka kanjalo ukukholwa. Ukholo lwami selulaphi? Ngulibheka ngoba ziyanda izinto ezenzekayo ngalo, ziyancipha ezingasenzeki. Ngoba 90 esiyilwelayo. We grow in our faith. Lokho kade kungasenzeki, kade sithi siyakuzama kungalungi. Sengikwazi ukukulungisa ngokho. In fact, when your faith has grown up uzobona khona ama prayer item ongeke usawazisa la. Angivalele izincwadi zami. I'm saying khona iziguqo ongeke usatholakala uguqa kuzona ngamamazwi uzotholala ungasacelwa kubekwa izandla, because your faith has grown. Uma ukholo luke lakhula lufuna kuwena luthi ubhekene nani, luthi lento siyilungise manje, because when your faith has grown, the intention is that you must have good results. Ukholo lufuna ukuphendulelwa entweni ezabamba okhokho bakho, kuthiwa lezi zinto ezalesibongo sale ekhaya. Bonke bakhula bafike la kimi. Khona imize engadlulwa ku standard 8 kuyona. Bese kuba khona okukholwayo egcekeni. Kukhulunywa kuthiwa hayi nosibani bagcina la nosibani bese kuziwa kulokholwayo, kodwa kuthiwa kodwa usibani bani. Oh, I pray for that into your life. Kuthiwa makubalwa izinto nezehlakalo nezinto ezibopha abantu, bazibale ukuthi lento yale, uyabaza abantu mase bethi lento yale ekhaya no antu waba ukuthi nobani into yale ekhaya, bese bethi kodwa, bese bebiza igama lakho because of your faith. Ukholo paints you different. Ukholo lukufaka upende ohlukile kuba ngathi ugqoka into eyelo phakathi kwabagqoka ezimnyama, because ukholo mase lavela wants to show off. Lufuna lento ekuthiwa ayisenzeki yenzakala khona kuzoba netestimony endlini ethi iqala ngawe. You cannot live an average life with faith. You must live exceptional. So these 3 days I was here to challenge your faith. Go and work your faith. Grow your faith. Feed yourself with the word. Funda iBhayibheli, ibumhlobo weBhayibheli. Ulalele izintshumayelo uphume uyofunda iBhayibheli. Ulalele izintshumayelo ufunda iBhayibheli. Ungaduki. Because your faith is dependent at the hearing of the word. Lelizwe oluzwayo liqinisa ukholo lwakho. Amen. Ukholo nalo lingana nezo oluzwile. So you must desire the continuous hearing of the word. So sesiyazi ukholo lwakho has grown. Bazana bami bekumnandi ukuhlala nani. The past 3 days uNkulunkulu akanibusisi. uNkulunkulu akaphendule yonke imithandazo yenu. uNkulunkulu anikeze nangaphezulu kwalokho enicelile nelicabangayo. We are declaring upon your lives, bazana bami, uthi masihlukana uNkulunkulu akakwenze wehluke, ngoba akekho akwahlala ekukhulumeni kaNkulunkulu waqhubeka wafana. And everything that concerns you must bow. Noma ngabe ubhekene nani, I am declaring upon your life, the time has come for that thing to bow. Yonke into ephambene necebo likaNkulunkulu ngempilo yakho, we suffocate it.
Alikho icebo lesithi elizophumelela ngempilo yakho. You shall not die before time. Your business shall not fail. Anything that concerns you, failure will be far from your name. We are declaring the blessing of the Lord. May the Lord cause his face to shine on you. May his hand be upon you. uNkulunkulu akuphumelelise njalo kuzona zonke indlela zokulunga. May you have no limitations, no boundaries. May you fly high. May you have all your prayers answered. In the name above all other names, the name of Jesus the Christ. God bless you, bazalwane bami. Sale kahle sicela umfundisi uHlatshwayo eze ngaphambili.